Yini isithunywa sentaba? Imimoya yasentabeni la khona abantu abadala abangasekho ababephila khona, babelungile, ababeney'nhliziyo ezinhle, babengenazo iy'nhliziyo ezingalunganga, kepha babezivikela, bekhuleka, becela abantu abadala, bekhothama phansi, bebiza iy'dala zabo ukuthi ngoba kuzoba khona impi manje, sicela yonke into sikwazi ukuthi siyinqobe, yonke into inqobakale, kungabi khona izinto ezinganqobakali, yonke into iphelele. Kungenzeki izinto ezingaqondakali noma kwenzeke izinto ezingalungile, uyangizwa yini? Kwakumele kuphilwe kakhulu, kuhlalwe ngendlela ngempela. Yingakho uma ukuthi uyayibheka le nto umuntu uma ekhushinelwa ulo moya womuntu omdala, ubone ukuthi umuntu wesilisa, yini ndaba kumuntu wesilisa? Abantu besilisa ibona abantu babefika abantu abadala. Yingoba le mimoya ikwembethe kakhulu abantu abamakhehla. Yambethe abantu abasha manje kakhulu uqobo lwabo ngoba bafuna abantu abazokwazi ukwenza zonke izinto ngenkuthalo futhi bangapheli amandla. Yingakho manje indlalisa ukuthi abantu baphakame manje abantu bamakhehla. La bantu bamakhehla babekwazi ukufinyelela ezintabeni. Wawungeke uze umbone umuntu wesifazane entabeni kuthiwa kuyolwa impi. Babehlala emakhaya, bahlala ey'ngane, bagade izingane, bahambe abanye bengabuyi. Ngobani? Ngisho umndeni angazi ukuthi bani wahamba wangabuya, wayeseyazi ngaleso sikhathi ukuthi hhayi, umyeni wami shuthi-ke useshiyile emhlabeni. Kwaphela iy'nyanga noma leyo ndoda leyo eyubhululu wayo leyo ndoda le engabuyanga ekhaya, iyayifika ishiye umyalezo, isho ukuthi hhayi, usibanibani ekwenzile into ethize kuyena, kepha-ke sixolise-ke emakhosini makhulu ukuthi-ke akazange afika la ekhaya kodwa nje indaba injalo. Kodwa la asicacise nje le nto le, umuntu mesuke nje eyokhuleka entabeni usuke eyodonsa amandla ngempela ngoba la bantu babenamandla futhi babengapheli moya. Babedlela khona ey'ntabeni, yingakho uma usuyayibheka uyathola izithelo, amanzi, inyama ebomvu, inyama enegazi kakhulu lapho kwenziwa khona izinto. Futhi yingakho kuthiwa umuntu owembethwe isithunywa sentaba usuke ekwazi ukugadla ngempela uphele indaba yakho ngoba laphayana kwakuphathwa ngisho le mithi lena ihlanganiswe, iphendulwe, ihlanganiswe nezilwane zasey'ntabeni, yenziwe le nto ikhandwe, bafike lapho la behleli khona bese beyacupha lapho kube la bantu laba bangangeni futhi bangabonakali, kube ngazuthi banyamalele kodwa bekhona kuleyo ndawo. Iyona ndlela ababenza ngazo izinto kuze kuphakame abantu abayizinyanga, kuze kuphakame umuntu thothi unesithunywa kodwa ngathi unobunyanga khona phakathi lapho, impande iyamsebenzela. Le nto isuke isihlangana lapho, le nto umuntu fanele ayiqonde, le nto isuke isingena lapho emakhosini amakhulu. Yingakho ukuthi uma uphakama, uphakamela umoya, ubone uphupha nezimpande, uphupha amabhayi, uphupha ibhubesi, uxakeke ukuthi ngoba ngiphupha ibhubesi ngoba phela mina anginayo le nto lena, angikaze ngaphupha ngifake ubuhlali, kwenzenjani? Le nto isuka lapho emakhosini amakhulu. Injalo nje indaba. Kubalulekile futhi uma uya emanzini ugeze ngempela abantu abadala labo abazintabeni. Noma mawukade uphuma entabeni uhambe uyogeza emfuleni ngoba phela le mimoya miningi. Bazojabula ngisho abantu abangahlangene nawe ukuthi hawu, nangu umuntu ezosiphakamisa, kanti cha, uze ngalo oze naye mase uthola nje le mimoya emincinyane. Hhayi ngoba nakhu kusuke kuzoba namabhadi, cha, ukususa nje lokho okuncane bese-ke uyahamba uye ekhaya. Nakhona uma uzoya entabeni uyaphatha iqhude lakho elimhlophe, isikhukhukazi noma iqhude noma okwakho okuhle okuthandayo, uphathe amakhandlela. Ikhandlela elimhlophe, eli-yellow, eli-blue, eli-brown kuphela. Ilona khandlela-ke, iwona amakhandlela ngempela nje uma ngithi mina ngiyahamba manje ngentabeni.
iyangisebenzela, ayayenza into yawo. Wena nje ungazi ayasebenza ngempela. Hamba uye entabeni, ungasabi. Qonda nje khona wenza into yakho. Uma unesithunya sentaba nje noma ulokhu uphupha izintaba, uphupha undiza, uphupha ngazuthi wena uhamba phezulu, uphupha indawo le esicongweni. Wena iyona ndawo obhilonga khona lapho, kumele kube khona nje straight. Singaloke nje lento sisasela kude. Qonda nje lapho uhambe uyohlambulula ube right. So uma ufika ekhaya ufika ekhaya nasekhaya bajabule futhi bayokujabulela ngalolu langa ngoba nawe uyozizwa ukuthi mase ngikhathi ngibuya entabeni ngathi ngifike ekhaya kwangazuthi ngimusha, ngizalwe kabusha ngoba umuntu owamdala wayesimehambile eshiya abantwana babo beyolwa izimpi nabantu bethola ukuhlukumezeka kudala. Wayesebuya ekhaya, mefika nje ekhaya bajabule abantu bomphakathi, ajabule umama, ajabule ababomzalayo, uma umzalayo, iy'ngane zakhe, uqobo lwakhe zimjabulele lo baba lo. Yingakho-ke manje wena uma ufika ekhaya uyezwa ukuthi ngeke lento lena iyangisebenzela, lesi sithunywa sentaba sinamandla ngoba la ngihamba khona ngathi labantu ngazuthi futhi labantu abanemimoya ngiyabadonsa, haleluya, ngiyabadonsa labantu laba, ngiyabasondeza emakhosini. Kuba into ehlukile, ile nto mina iyangijabulisa noma mengithi usibanibani akahambe entabeni ufika ngitshela iy'mangaliso athi mkhulu le nto ofika wayenza lapha mkhulu, wena umkhulu omkhulu kakhulu, le nto lena iyasebenza, akudlali ukuya entabeni. Mina kuyimanje ngithi ngiyasebenza manje, senginesikhathi ngihlele ekhaya abantu bengibukela phansi. Ngokuya entabeni kanye lesithunywa ngingakaze ngisenzele lutho, kepha ngaqala kanye manje lento iyavela. Washo emakhosini wathi lento izokwenzeka. Yingakho ngithi nakuwe mntana wethongo, mntana wedlozi, mntana womzali wakho la ungasekho la ekhona, izokusebenzela lento. Awuyizame lento oyizwa ukuthi ikwenzelani, uyayizwa. And futhi uma entabeni awulenzi ucansi, awuhambi uphuzile, uthi uvuka usuphethe konke okwakho, zonke iy'khali zakho, njengoba umkhulu okwembethe wayequbula yonke izando, izinto, amahawu, yini, babequbula lonke into, iy'mpande zabo babehlanganisa. Ngisho ukuthi umuntu uyagula lapha phambili unayo yonke leyo nto leyo emakhosini, yonke into. Yingakho-ke nawe uyothi uma usufika laphaya uphethe zonke izinto. Nina niyajabula-ke manje seniziphathela ukudla, uphatha konke ukudla okuthandayo, ufake kube into enjalo. Wena nje enza lokho kuzokusebenzela. Ngicacise nje, uma uzoya entabeni awulenzi ucansi, awuphuzi, uyakwazi ukuthi ufaste cause uyafasta nje. Ngicacisele le nto, ngiyafasta nje ekuseni uze ubuye la usuke uphuma khona, bese kuyima ufaka lokho okufaka esiswini, wenze sure nje ukuthi zonke izinto ziba namandla, uyabona. Ukwazi nje uthola amandla, uthola impilo, yonke into yakho ikhanyeke. Usungaqinisa-ke ephuthweni uma ufika ekhaya, ayikho inkinga. Kodwa nje into injalo indaba, uhamba nje uhlanzekile. Uyasuka ekhaya njengoba unjalo, uhambe entabeni uyokhuleka. Ngey'nkathi ukhuleka bazokuvezela ngisho iy'mpande zabo, uzokwazi ukubona ngisho yonke into iyayenzeka ey'mpilweni zabo. Uyayizwa yini? Awuyizame ngempela mntana wami, uphile ngempela, wawubone la mandla lawa, uyibone lento izosebenza. So ikona nje engingakusho
umkhulu odlangonyezwe impande egawuleza ezweni. Ayixabene isazobonana nje ayikancane. Ngizose nginichazela ngokuthi leli bhayi moliwasha leli bhayi lakho livele uligaxe sunlight uhambe ulineke eminyango uthembeni ngizokuchazela. Ividiyo nje elandelayo mntana wami izoba nje injalo nje indaba. Don't forget to like and subscribe. Love you so much, guys.